Sanibonani wey'ngane zakwethu. Nayi igemu i-Kaizer Chiefs vs Richards Bay yanamhlanje. La i-Chiefs eguqe khona ngo-2-0. I-score nje esibuhlungu, okusho ukuthi i-Chiefs idliwe 9 game maphosisi. Cha, kubi bafowethu, kubi. Yiwo amanqampunqampu lawa alo mdlalo ubudlala namhlanje. Okubukeka ukuthi i-Chiefs-ke ayiphefom neze kahle. Neze y'ngane zakwethu kwi-league. Angingazi noma umqondo wabo ukwi-Nedbank, ngeke ngazi. Kodwa nje akukuhle neze y'ngane zakwethu, akukuhle neze nje, uyabona. Uyabona nali i-clear chance eye ko-Du Preez, free header, yabo, free header. Yikho mina most of the time ngincamela uChivaviro ngoba mude kulama-cross athanda ukudlalwa no-coach. U-Du Preez mfishane bafowethu. Leya free header uma uthola umuntu omude ngabe ingenile, manje u-coach wethu buka nje free bekuyigoli leli, bekuyigoli lithola umuntu omude ofana noLelebo, oChivaviro, bekuyigoli, yabo, ngoba bizohlala kahle ekhanda noma uChivaviro enga-perform kahle y'ngane zakwethu, kodwa nje hhayi no, awachithelwa amanzi, ayikho le nkukhu. Kungaze-ke ku-top 8 ukuthi songena kanjani, phela kunzima manje. If bungabuka i-log, if i-Chippa United ingawina wonke amagame la esele nawo, nathi siwawine wonke la esele nawo, i-Chippa United izongena kwi-top 8 nasiphume kwi-top 8. Sekuyi-risk vele la esikhona thina, sekuyi-risk, akusekho mnandi, yabo. Angazi noma u-coach wethu osiphuzayo noma angazi y'ngane zakwethu, angazi. Uyabona nje igemu namhlanje ukuthi why ebuyisa eqalisa umthetho ubuya ku-injury, usejampe 3 games engadlali umthetho, yabo, usejampe 3 games engadlali umthethwa, uzomqalisa igemu namhlanje, yabo. So nje thina usiphuzile u-coach wethu, bemele aqhubeke nalesa scheme lesiyana or afake uMaXuu, yabo, noma yena-ke uBlom afuna ukudlala i-defensive midfield, afune ukudifenda kakhulu, afake yena-ke uBlom lapha esiswini, yabo. Ngeke uzoqalisa umuntu okade agcina ukudlala uzomqalisa wena. Buka le free header, la free header, u-goalkeeper wethu ulele, isitshelani lento le, isitshelani bafowethu. Yikuphi la esizothi kungcono khona emakhunjini, ngoba phela igemu manje esisele nawo amagemu anzima, siyodlala ne-Arrows igemu yethu elandelayo. I-Arrows inzima, i-Arrows le sibuya kanzima vele le kwi-Arrows, sibuya kanzima. So mina uNabi naye ubuye uNabi. So nje hhayi, mina nje ngicabanga ugeza izandla y'ngane zakwethu, ugeza izandla impela, hhayi umnabisi wethu lo ebesimthembile sithi uyapheka, ngathi uyalichitha lebhodi eselivuthiwe umnabisi, yabo. Ingashi-ke sothini y'ngane zakwethu, mhlawumpe nina nibona engcono or mina sengiqala ukugeza izandla y'ngane zakwethu ngoNabi, sengiqala nje ukugeza izandla impela ngoba hhayi akukuhle neze. Igemu bekumele at least masithole noma i-draw-ke, iluzi yethu bekumele kube i-draw kule gemu le, bekumele kube i-draw iluzi yethu, yabo. So-ke sothini, asimukele kona lokhu ukudliwa kwethu, kodwa le goli leli kube offside, igoli le-Richards Bay lesibili kube offside, yabo. Kodwa-ke noma-ke lelo goli lelo azange sikhone ukukora thina, belingenzi lutho lelo goli lelo, azange likhone ukuthi silikore thina. Kube mhlawumbe sikorile bekuzozwakala kangcono, kodwa nje le goli kube offside lesibili le-Arrows, ya. So y'ngane zakwethu kusenzima impela. Engazi noma-ke abafana abasafuni ukudlala ngendlela abenze ngayo, hhayi, abangijabulisanga neze-ke namhlanje, neze. Ngigeza izandla-ke namhlanje, hhayi, ngigeza izandla.